nyama naye qasha abantu bakhe kodwa leli business imali ingene ingaphumi ingene imali. You know, sister, since I've started asking these questions, I feel like women are brave, you know, and kunobu smart phakathi because imali akumele iphele. But power to you, my brother, ngokuthi ufuna ukumisa ikhaya and ngiyanijabulela bafethu usanduleni nginifisela ukuthi yonke into ihambe kahle. But wami in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani sister? 100%. Wena usemba kangakanani? 100%. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Cha. Akekho. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani Charles? Ngamthemba uyazi abantu abathuli banjalo. Yeah. Themba kanti unento ayifihlile. Hayi bo engaphansi. Uthuli yena. So umthemba kangakanani? Ngimthembi but kunala ngibona khona ukuthi scale of 100 kunentonyana nje ncane ngabe ngiyibona ngeke ngitshele but ngisafuna ukuyibamba. Ukuyibambela. Mhlawumbe masithi in a scale of 100 wena ungambeka